Haleluya mamkhize. Amen mfundisi. Ngilana nje kulesi sikhathi mamkhize. Angilalanga izolo mamkhize. uNkulunkulu eleke engivula engivala engivule engivala ngephupho elibi kodwa lihle ngoba lidinga endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Ngiyakuzwa mfundisi. Kodwa kulesi sikhathi mamkhize nami ngivuswe uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wena uzoba umntwana kaNkulunkulu. Amen. Haleluya mamkhize. Hallelujah. Ngoba nami ningakujulela ubufakazi mamkhize. uNkulunkulu uthena nami angikudilivele ubufakazi ngami ukuthi mina ngishintshe kanjani ngize ngibe ngoba nami ngiphuma khona ekubeni ngibisoni. Kodwa ke mamkhize, haleluya mamkhize. Amen, mfundisi. Ngoba ngithena ngisiza ogogo, ngisiza omkhulu. Bangidelela bathi ngibhale mamkhize, haleluya. Amen nawe mfundisi. Amen. Haleluya mamkhize. Amen, mfundisi. Ngoba ngithena mangisiza omkhulu ngisiza ogogo bathi ngibhale ngathi mengihamba bangishalazela bengangibuka emehlweni. Nawe mamkhize kuzokwenzeka lokho kuwena. Haleluya. Ngoba kulesi sikhathi noma kulomzuzu lo mncane okhona noma singalingana mina nawe nokamfishane noma ungamuthi ugqoke ibuko ube muhle ube njani kodwa okusalayo ungumntwana kaNkulunkulu mamkhize. Haleluya. Amen. Mina mamkhize kulesi sikhathi sekhonona ngithe angihambele umzalwane ngayedwa ngoba akasilazi kusasa lisiphatheleni kule kholona. Ngamanye amazwi ngifuna ukukutshela lokho ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngifuna ukuthi ukhethe inkosi kodwa i-answer ngizobuya ngizoyilanda hayi namhlanje ngoba uNkulunkulu akudinga impela. Ake sithandaze kulo mzuzu wokugcina. Amen. Haleluya. Hawu Jesu inkosi uyinkosi. Ngazikhona le ndoda. Hlezi ivalile. Hey, kanti nethumbu dlala uzwini. Mzolazeli. Mzolazeli ukhona? Hey, phuma manje ukhona lapho. Hayi bomkhaya, bomkhaya. Uzongikhatha nabantu mkhaya. Ongangimemezi kanje kambi mkhaya. Hey ndoda, hey, shubile. Ya, kushubile mkhaya. Uyaphinda kodwa mkhaya. Hey, ngihleli ngiyacabanga ndoda, ngizongishiya ikhazi. Yini? Hey, uyabona kodwa kubheda kanjani icorona isibulele kanjani? Iyabheda, bonga mina selokhu anyanise wodwa. Ujamatise wodwa, amafutha awasekho ndoda ngiyaxhaphisa mina. Hayi bo, into ezoyithini le ngempela? Hey, kuyabheda. Ngisho irenti ndoda. Kuyabheda, iyaphela phela inyanga. Ungcono wona ngoba unomzala le emakhaya futhi wakho. Hayi. Kufakela ukubhaha. Hey ndoda, nginedinga la. Lithini iqhinga? Ngicabanga ukuthi mina ngibe umfundisi, wena ube incebane yami, ube umshumayeli. Awuze nazo, awuze nazo. Ngithi mina ngizoba umfundisi, wena uzoba umshumayeli wami. Yabona njengoba kuyikhorona nje, abazalwane bawile bahlele emakhaya. Sobangenela u-door to door manje. Sizoshumayela, mina uzothi ushumayela wena. Mina ngizoba ngibhizi ngiqoqa umnikelo. Hayi ke no ibambe lapho, ibambe lapho ungakuyi kude nje. Ngeke ukwazi ukuthi usuke le siyalingana mina nawe nama level. Kodwa ngizofuna ukuba phezulu nge level ukuthi imali ufuna ize kuwena. Sosele, ngathi uyangikhohlwa mina. Ngiyakhumbula ngakwenzani emakhaya. Ngawuzoveza ukusa kwakho la. Ungayi lapho bafo, ungalinge nje uye lapho. Uyazongicika-ke manje. Cela usukele la Mzolazeli, bese ngicike. Cela usukele la. Suka la Mzolazeli. Asike sibayeni. Suka Mzolazeli la. Hayi bo, le ndoda injani msizana? Bazongiphulela umuntu manje into. Ngeke ngidlale umzulula. Cabanga suka le emakhaya masefika le college sesili. Acaba ukuthi mina uzongenza isilima. Ngeke kulunge. Ucabanga ukuthi ngathatha icebo lami mina. Alenze lakhe. Lelo phela qembu lento leqhamuke nami lento yabafundisi. Ngeke mina mfike ngenze something. Ngenze njani? Oh nama angivuli ibandla ikora 50 hayi ikora sana angivuli Sgonondo Holy Holy ofwash izandla ya ngeke ngidlale umzuluko. Kusobala ukuthi umkhaya ungithatha kancane impela, kumele ngivele ngimfundise isifundo. Uyabona kuleli cebo lakhe ngiyalisebenzisa, kumele ngilivule liqale libandla ngingalivuli. Ngivele ngiliqambe ngithi Mzolozeli sanitizer of Baleka Corona. Yes. Awuwena mfundisi, awufundisi usizile nje wafika. Oh, leyo wakhe ethi ngibona ingelosi Jesu. Hayibo mfundisi usinike manje. Hayi ngithi uNkulunkulu muhle mamkhize. Hayi, kuhle Muhle vele. njalo mamkhize. Amfundisi ungahlala. Oh, Nkosi ngibonge mamkhize. Ngabe umfundisi ulethwe yini? Ntombi ngithi uNkulunkulu uthi angibuye mamkhize ngizobuza ukuthi Wagcina wenze njani ngaleya nkulumo esasaba nayo? Cha mfundisi, khona inkulumo yakho nje ngayizwa kahle mfundisi, yaze yangena kumina mfundisi. So ukuthi nje mfundisi, isinqumo sengisithathile-ke mfundisi. Hawu! Sithi mfundisi, ah mfundisi, ngiyazinikela nje Nkosi. Hawu, hawu, hawu ntombi, uNkulunkulu muhle ntombi. uNkulunkulu yethakathakathaka. Hawu Nkosi yamakhosi. Mfundisi, mfundisi. Hawu. Ukahle. Ey, ubani odlula la mamkhize? Cha mfundisi, khohlwa uloyo nje ingane yadadewethu, kodwa nje mfundisi ukahle nje, kubona phela sokhuluma iy'limi phela. Oh mamkhize, ngithi uNkulunkulu uthi angiyithathe le ntokazi mamkhize, ngibekele eduze kwami kakhulu mamkhize. Hayi khona vele mfundisi, vele kuyafuneka nje ibekelana ngoba nayo nje seyithanda nje ukungibhedela nje. Oh mamkhize, Akusayi-understand. ngibonge mamkhize. Ngithi ntombi, uyayibona ukuthi ibandla lethu nomntombi. Ukuthi Ibandla lisalikho emgangathweni ukuthi abantu abanjenganawo mamkhize basonte kulo. Hayi phela mfundisi, khululekani. Mamkhize uphethe mina phela, kuyaziwa lana emphakathi ukuthi Mamkhize, hayi mfundisi. Uthi ntombi, phela ngifuna awungizwa, mhlawumbe awungizwa kahle. Ngifuna sirenovate leli sonto libe semgangathweni yabo oMaMbhele labo noMaNxumalo. Ngifuna balibone ibandla lethu. Mfundisi, oh chaza ukuthi ukurenovate mfundisi. Yebo. Mfundisi, lapho nje khululeka, uze kumuntu nje okahle nje mfundisi. Uthi uyangithembisa mamkhize? Ah mfundisi, nje konke nje ku-right. Awuhlali ngami. Cha mfundisi, phela ayisho nemali ikhona, ngikhuluma vele ngazi ukuthi nemali phela ikhona mfundisi. Hayi bo mamkhize. Yebo nje mfundisi. Oh Nkosi, ngathi ngiyathelwa uNkulunkulu phela wena. Akwangempela. Ngifuna ukuthi mamkhize ube seduze kwami mamkhize. Oh mfundisi, ngibe seduze kwakhe ebandleni lakho. Ngiyakuzwa lokho. Kanjani mfundisi? Ngifuna ukwenza yabo umama ubishop khona sifake imali esontweni. Siyakusikhulisa isonto lethu likhule ngempela mamkhize. Hayi mfundisi, ngiyakuzwa, kodwa phela nami uMamkhize, Mkhize owakaMkhize, kumele nami phela ngithole nje ishenyana phela mfundisi. Khululeka mam, njengoba ngisho mamkhize ukuthi mina nawe sikanje. Hayi mfundisi, basho kanjalo, hayi nje siso mfundisi nanawe. Hawu ntokazi. Yebo mfundisi. Hayi wakhile impela, wakhile impela. Yazi ngathi ngikhona la ekhaya. Hayi angizange ngibone ukuthi kwakhiwe kuhle kanje la ekhaya. Cha phela mfundisi, ungakhuluma phela ukuhlala phansi, angithi. Oh, hawu. Hlala phansi. Ha anginakile ukuthi sengimile. Cha mfundisi, hlala nje, ungene nje odabeni nje mfundisi. Oh hayi angifuni ukuthi ngize ngishone ngiye kude kakhulu. Mfundisi. Phela engize ngawe namhlanje ukuthi ngizwe ukuthi njengoba ngangikhona ngesonto elidlule ngizoshumayela la ekhaya. Yebo, Ngabe mfundisi. uyayikhetha inkosi kuleli bandla kahle kahle, ngizolanda impendulo. Cha mfundisi, impendulo yakho nje uzoyithola nje. Kodwa nje angazi uzokuphatha kanjani mfundisi. Hawu phela nakanjani izongiphatha kamnandi. Yebo mfundisi, inkosi yona sengayikhetha mfundisi. Hawu phela nakanjani ungeke ungayikhethi inkosi lapha. Yebo mfundisi, Mina. kodwa ngayikhetha nje esontweni likamfundisi uSigora mfundisi. Sengisuke nje ngathatheka nje kwibandla lakhe baba. Angazi ke ukuthi kuwe kwehla kanjani. Uthi inkosi wayikhetha, awuyikhethanga ngimina. Mamkhize. Yebo baba. Uyikhethe kuSigore, umfundisi uSigore. Kunjalo nje baba, uSigore nje usuke wayithatha nje inhliziyo yami, nami ngadonseka baba. Angazi uyayiqondani le ndaba leyo nje baba. Hayi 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 hayi. Hayi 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 ngiqonda ukuthi phela sengivele ngagaqeka. Yabona nokuthi phela futhi nendlala besithe bhe. Uyabona manje ingqondo ithanda nokunqumela noma ngizwa akazi kwenzakalani, kodwa ke Mamkhize ukuthi nyoka. Cha baba, lokho ngiyakuzwa, kodwa phela ngeke uze umtshele umuntu ukuthi eyekephi, yabona mfundisi, mina nje sengikhona nje ebandleni likamfundisi uSigora baba. Inyoka uSigora, yabona lo mfundisi akekho muhle impela. Ah mfundisi, ngiyakuzwa lokho mfundisi, kodwa nje ngeke phela unginqabele nami ukuthi ngingayi esontweni likamfundisi. Hayi hayi, uyabona wena Mamkhize. Mfundisi. Hayi angilwi nawe impela ukuthi usefafaze yonke indawo la umuntu uSigora, ukuthi wena nje washonelwe indoda nje phela ngiye ngimuzwe nje washonelwe indoda ufuna ukungena, hayi ngoba efuna ukuthi ukhonze kuyena and umfundisi mbumbulu-ke yena. Cha mfundisi, wona vele indoda vele seyangishiya, kodwa phela nami impilo yasiyaqhubeka mfundisi. Haleluya, ngiyabona ley'thombe. Hayi kakhulu nje mfundisi. Wawuyithanda. Hayi kakhulu khona nje mfundisi. Hayi, hey yabona isisu somhambi singangenza. Singangenza inyoni. Mfundisi ngiyakuzwa. Yeah. Alokho mfundisi nje akuhluphile. Haleluya. Yebo. Ngizwe ngathi khona ngemali nje mfundisi. Ungawubani kodwa lo? Mfundisi. Ngani awuze ngapha? Hawu Nkosi yami. Ah, mfundisi, uZanele lo, ingane kadadewethu mfundisi. Ile ngane le ngifuna ukuthi ungiyalele yona mfundisi ngoba vele sowulana yabona mfundisi. Haleluya. Zanele. Mfundisi. Yebo. Uyifake emgqeni mfundisi kodwa mina-ke ngizomshiya ngoba ngisayobheka amabhodi ekhishini mfundisi. Haleluya. Hawu na kanjani? Hawu Nkosi yami. Unjani kodwa? Ngiyezwa hawu ngawe. Ntombi yami uyaphila kodwa? Ngiyaphila mfundisi. Hayi phela mina ungibona nje phela hayi ngoba ingane kwakhona lokho indoda. Yabona baba ngikhuluma ngoNkulunkulu ngoThixo. Ngifuna ukuthi lento ngiyibeke kahle. Uyabona akithi uyazithanda lezi ezishisayo like ukuthi sihambe silapha kaMdletshe. Mina nje mfundisi. Ah, uyabona-ke mina nawe singaba manje nolimi ngoba Hawu, iBhayibhile lona mfundisi ushiya nobani? Phela alisebenzi iBhayibheli laphayana kamama ulokhuza la. Uyazi mamncane ukuthi wena Hayi khona mamncane, khona mamncane. La mina into ngisho ukuthi sihambe yabo nje kuyimina wena silaphayana. Driver, mfundisi. Kuleka bona bayazi ukuthi maze kufike uPastor Mzolozolo kusuke kufike inkunzi hawu. Uyabona uyabona lapha kuleya ndawo. Awu mamncane uphatheka kanjani ke ngaleyo ndaba? Umamncane umkhiphi mamncane. Yonke into kumele iyafihlwa. Awuzama ukukhuluma enye into mfundisi ngoba ngizwa kahle ukukhuluma. No kuzobe ngathi uyaphenduka ubese lapho we mina ngithi yabona siyamelelethana mina nawe yabona ngoba uyangimelelethi impela. Uyabona phela uAdam noEva babe ndawonye nabuka nje nawe ngiyabona ukuthi kunobambo la elikhishiwe la kumina manje ngiyabona ukuthi nali lo bambo lolu selikhona la eduze. Asitsho nawe mfundisi. Manje usho ukuthi sinako ukuphuza kodwa ndawonye. So right nje mawushumayela mamncane mina ngikujulile nje iBhayibheli. Hayi. Haleluya no. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen kuleyo ndawo ungaqhubeka nje ukushumayela ngeke. Phela lapha esportini akusho ukuthi usuke uyokwenzani. Lapho uya esportini usuke uyoshumeza abantu abakhona. Sengayokuphuzwa. Phela khona izoni lapha yangithi izoni mina ngisuke ngiyoshumeza izoni. Manje yabona laba abantu akubona abaphuzayo ngiyobashumayeza hayi ngoba ngisuke ngiyokwenza into embi. Isiphi isidakwe somalwela umfundisi ashumayela kodwa? Phela njengamanje vese akuthi kusavaliwe ngabe kodwa la ukubone ngoba kade kusavaliwe utshwala zonke lezi zinto lezi kodwa la kuzovulwa khona. Hey uyabona nje soqhamuka sesiqhamuka black and white. Okuke nje khona siyivale ngalezi zinto lezi ama mask. Awu ngakuhle kanjani? Yabona nje ngakushaya imask yakho enesiphambano la. Ethe yabo enoziphu la. Yabo uthi mawuphuza ungadide uvele nje uyabona nje kamnandi uvula uziphu lo la uvele uphuze nje kamnandi. Ngale ukuthi ube ne stress. Yizo lezo shumela kumamncane lezi. Angezwa mina kamncane. Ah. Awu nangebuye. Awungihlale phansi vele umfundisi wendawo ngeculo. Hey, hey batho. Mfundisi. O batla motswaka ke mo amoletse hore o kene ka ntlong ya ka. Hawu ngithi ukusangethele itiye lapha ntombi mamkwena. Ah, tee ya eng ntate mfundisi? Hawu ntombi awazi ukuthi ngiyeza. Ah, a ne ke sa tsebe. Hawu Ha re ntombi. tswe he mono he, le kae ntate mfundisi? Ngiyaphila ntombi. Hawu ntombi phela ngithi ngibona imvu yami ngathi idukile ntombi. E feng yona? Ngisho wena ntombi uNkulunkulu ngathi ukudukisile usukuyisa kwelinye ibandla. Ngithi woze ebandleni lami ntombi. Ah, ntate mfundisi, ha ke wa tseba hore nna ke joinile lebandla la ntate ke mang Pastor Mzolo. Wee, kuna ngaleyo toti. Ntate mfundisi, ha re no utlwana nna le wena ha ebe o tlo bua moruti wa ka hampe. Hayi bo, uyamazi loyo, umkhulu wakho ungumthakathi. Mhlawumbe usekubambile nawe. Ntate mfundisi, ntate mfundisi, nka se tlo amohela mo motseng wa ka o fihle o tlo bua ka mfundisi wa ka, o bua dihlabisa pelo ka tsa. Kopa o tswele ntate mfundisi. Hayi, hayi, Ah, ntate mfundisi, kopa o tswele ka ntlo. Haeba ne o tlo bua ntate mfundisi wa ka, a ke mo ratang ka pelo le moya le masapo kaofela le nama. Kopa o tswele ka Hawu, ntlo. Paul Mamkwena. Ntate mfundisi, ha ona ho qola nesi, ntswele ntate mfundisi, ntswele. Hawu, hawu, ngathi umenzeni lo? Umfundisi wa Mfundisi mfazi. wa ka ke mo ratang hampe. Hawu, ngathi umenzeni umfundisi wa mfazi. Ah. Hallelujah. Hayi mfundisi bekangakashi nje amabhoda. Hayi, hayi babodwa. Yebo mfundisi. Awukungcono, hey phela isisu somhambi singangenso inyoni. Akakhulu mfundisi. Ngabe sengihambile nami kube nje mhlambe bese unginikile lokhu kuya ngasethunjini kodwa ke phela ngiyazi uzophatheka kabi mina ngihamba ngingadlanga. Ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Ukuthi yena uyaphuza. Cha ubengakangitsheli bekuxoxa lokho mina ngisithole uyakuyala phela Futhi umfundisi. phela makuphela nje le lockdown sihamba siyithusi yophuza. Ah, Mfundisi awuchazi. Bengayibeki ngale ndlela ayibeka ngayo le ndaba le. MaMkhize, le ndaba bengiyibeka ngale ndlela le yokuthi esipotini zikugcwele izoni. Manje ngiyaya ngiyoshumayela awunakubi iBhayibheli lami. Uyaya uyophuza. Isho Shuthi phela mfundisi moya esipotini asho kuyaziwa phela ukuthi iy'poti kuyabantu abaphuzayo. Nawe mfundisi uthi nawe wela khona. Nawe ngokwakho uyisoni ngokwakho-ke mfundisi. Mamncane mina ngangihlalele lokhu. Hamba kahle ntombi. Mfundisi uthini? Chaza udaba lakho na namanje namanzi amponjwana ninje mfundisi. Hayi lutho lutho. Ninje mfundisi uyifihla ngale Bhayibheli lakho mfundisi. Hayi ngeke ngifihle ngempela incwadi engcwele, incwadi engcwele leli. Ingcwele lencwadi MaMkhize. Okay ke mfundisi ngiyakuzwayo. Yabona nje mfundisi mongathi nje uthathe nje ivesi elilodwa nje lapha eBhayibhelini lakho lona leli elingcwele. Ungivulele nje ivesi elikhuluma ngokuthi ungafisi okwamakhelwane wakho mfundisi uzobushaye khona mfundisi. Ngilalele nje. Uthi yo Nkosi yami. Cha mfundisi libheke phansi phela lelo Bhayibheli. Oh Jesu. Hawu mfundisi. Oh Nkosi. Umfundisi akavuli nje iBhayibheli libheke phansi. Uthe likephi nendawo? Angilazi mfundisi ungophela umfundisi. Liyasho nje ukuthi nje ungafisi okwamakhelwane mfundisi. Ngilalele nje. Bengicela ungiboleke izibuko zakho. Angifundisi khululeka nje. Yo, Nkosi yami. Oh Jesu. Mfundisi shesha phela. Oh hayi. Hayi uxolo. Uxolo. Yey. Uthe likephi nendawo nje? Mfundisi ngithi lithi ungafisi okwamakhelwane wakho mfundisi. Ngilazi kahle nje mfundisi. Ungafisi okwamakhelwane wakho. Yebo nje. No, uyabona MaMkhize. Asekho isidingo sokuthi intombi ngize ngilivule ngoba usushilo ukuthi ungafisi into kamakhelwane wakho. Uyabona MaMkhize, uNkulunkulu ukubusisile MaMkhize. Wathi ungafisi into kamakhelwane wakho. Ngiyabona nawe akekho oyifisayo into kamakhelwane. Uyabona kuhle ekhaya, kuhle yonke indawo angithi uyabona yonke into yinhle kodwa awufisanga ngomakhelwane wakho. Ntombi, haleluya. Yabona MaMkhize, ngiyakubongela. Ngiyakubongela lesi sikhathi nalo mzuzu MaMkhize ngoba uNkulunkulu umethe ungafisi omakhelwane wakho usuke esho into enhle. Awu Nkosi yami, umuhle baba, ngisizeleni MaMkhize. Kodwa phela mfundisi, hleka nje kancane, ngiyakuzwa nje wakhipha la magama. IBhayibhelini akushiwo lokho mfundisi kulelo vesi nje mfundisi. Awuchaze ke mfundisi udaba lakho lunabe nje ngilalele nje mfundisi. Thini wena ngalokho mfundisi? Hayi, kusho ukuthi ha. Cha phela wena mfundisi, asho mfundisi wazi konke phela mfundisi. Ah, lalele baba. Kusho ukuthi mhlambe angingenanga kahle. Mhlambe kuwena. Hayi Maset, aziphi manje usuyavama manje. Angikuboni Joe. Hawu uhlala kanjani wabona cha khona nami uslip. Hayi mfethu. Uslipha. Awushisa ugwayi phela. Kana cha somiso ntwana shi. Kwayawuka ibona le corona isibalele ugwayi. La eShaya. Akumele izolo ke ngithi social ebode nawanyamalala. Yacaba ngihlala kuphi? Hayi awushayashawa wena usase kule bar yakho lele. Usase kule bar yakho. Hayi ntwana. Wasungitshela Yacaba kuhamba. Ah wena. Ngishayela ukuthi wena uzohlukana nale bar yakho. Namanje sabhizi sagijima naye. Mina zange ngitshele ngothobile. Hawu, uthobile usengena apha, hlangana apha Thobile lento esikhuluma ngayo Ngitshele manje. nge-boyfriend yami nawe. Hawu. But angivele iqiniso ukuthi vele uyobona le bar yakho vele. Relax ngalezo zinto. Manje ntwana thi iplan lenza kanjani la i-weekend phela nayo iyasondela futhi sesinamali. Mamela, mamela. Umngane wami ushaye ipati labo ngasasabili. Sure. Manje phela iplan. Mamela, silele kumngane wami. Usho kanje? Into zomabhodlela nje, sizihlanganisa. Hayi wena ngiyacaba ntwana yami. Yabo, that's why igcwala kanje isikhaya. Sure, yizo mazethi. Busayava vele la kimi kwesakho. Ngithumile umamncane. Hayi okay ngizokuya soqeda ke vele ngazishayisa ngalesi. Ungalahleki ke nge-weekend. Ayacaba utholakala kayini? Haleluya mamkwena. We mamkwena ntombi, haleluya. Hawu. Kwangcono. Ke le ntate mfundisi. Hawu haleluya mamkwena. Le kae ntate? Hawu ngikhona. Ntate o ka nna dula ntate. Awu Jesus. Amen mfundisi. Awu yebo. Haleluya. Le kae ntate mfundisi? Ah ngiyaphila ngiyaphila. Yebo. Le pheleile ma. Hawu ngiyaphileka impela. Oh, ka ntate mfundisi ka jeno tlile mabapi le. Hayi ngivele ngasuka nje leya ngisuke ngadlanga impela ngakujabulela ukudla. Ah, ntate mfundisi ha ke bue ka dijo, ke bua ka hantle hantle wena mo haka ka jeno o beilwe ke eng? Hayi angathi mina ngingezwa kahle. Oh, ntate mfundisi ke rena ka jeno o funa eng? Oh yebo. Angifanele ngihlale esikhonkosini nje impela. Kusho ukuthi njengoba ngize la ekhaya engikufunayo ngifuna mina nawe noma uNkulunkulu angibonise yona ukuthi mina nawe sibe same WhatsApp group. Tata mfundisi ha ke utlwisise hantle. Uyabona Mamkwena njengoba wena udla ebandleni lami so nami ngumfundisi anginamuntu. So uNkulunkulu uthe kumele ube right uzoba right. E ka bo uNkulunkulu o tshela hore nna o batla nna ke be mosadi wa hao. Ukuze kuzoba nesithunzi. Ah ntate mfundisi. No lento belizwe kahle khona wena uzothola sithole ama shares uzohola. Re ka be re bua ka kae ntate mfundisi? Phela 50-10. Ke mahlo tholang 10. Wena phela uzothola 10. Ah ntate mfundisi, ah ntate mfundisi. E ka se etsahale eo. Tlamehile nna le wena re 50-50. Ah, no. Ah ntate mfundisi, ah. Oh. If a utlwisisana, ke bona ka tla tswela ka motse ntate mfundisi. 40-40. 40-50. 40-50, yes, 40-50. Oh, 40-50. Yeah. Oh, hayi, ntate mfundisi. No. 50-40. Bese 10 re tsa jwang ka yona? No, u40 lo wakho so 10 ngilokhuza. Hoduma 40 ya ka tswele tlo rekang di-sanitizer of balela corona. Yes. Ah, ntate mfundisi, ke bona ka tla tswela ka motse wa nna le wena ho utlwisisane hantle. Hayi, yabona. Re ka tlo sebedisa tjhelete ya ka ntate mfundisi. Noma Kopa tswela ka angibuye ngibuyele kungcono ke lento sihlele khona sizolala la ekhaya. Sihlele kahle. O lalisa eng ntate mfundisi mona ha ka? Ke batla motho a tlo lalang mona ha ka ntate mfundisi, kopa tswela ka motse. Kopa o tswele ntate mfundisi, kopa o tswele. Ntswele ntate mfundisi. Noma yini? Ntate mfundisi, e tla thala eng ka ha ona dijo tlo thola mona ha ka mona. Tswa, tswa, tswa. He banna, hlabisa dihlong tse di etsang. He banna. Hawu amen ntombi. Amen baba. Hawu sengiphinde ngabuya ntombi. Hawu baba. Ungathi ubonga. Hawu baba lutho nje akunankinga nje Hey. baba. Hayi Zanele. Hayi Zanele ah. Angivumela nje uhlale sithi ingoma. Thanda indaba phela wena. Baba. Akuhle kwakho Mamkhize. Hayi yabonga. Kuyakufanela. Hayi, Ngicathi baba. imali eyishisiwe wayikhipha lapha la ntombi. Hayi baba lutho nje amanzi amancane. Hayi bo. Athi amanzi amancane ke nje. Ah, amanzi amancane. Hayi bo. Nobuhle bakho ntombi. Buyamangalisa bo. Ngiyazibongela. Hey, ubuhle bakho phela kufuneka ufane nala usonta khona ntombi. Hayi ngempela nje mfundisi. Uthi phela ntombi sirenovate kanjani isonto lethu ntombi? Cha mfundisi leyo ndaba leyo nje bese ngisho ukuthi yekelele kimi ngoba phela imali izophuma kumina. Sizivele kuyimina vele nginemali angithi mfundisi. Unemali ntombi kanti uthule nje? Cha mfundisi njengoba ubona nje indlu yami nje imonyozela kangaka nje mfundisi. Umkhize wonke lona baba. Hayi bo. Umkhize nje wonke. Waqala wayenza base washona. Mfundisi bese waseshiya-ke imali phela. Njengoba kade esebenza Toyota nje unemali umkhize. Cha mfundisi ubengasebenzi khona nje ushaye nje eceleni. Kephi kanti ntombi? Cha mfundisi asikhohle ukuthi ubesebenza. Okay ntombi. Yebo nje mfundisi. Manje uthi kephi imali? Cha mfundisi imali nje yena ikhona mfundisi. Ikhona kephi ntombi? So ukuthi nje mfundisi imali ikusilile. Hayi bo ntombi khona la endlini. Ikhona khona. Hayi bo ntombi letha phela sisuke ikhulekela ntombi. Cha mfundisi ingakhulekelwa phela asho kumele ikhishwe yimina phela mfundisi kuqala. Asuba sinqanqe nje emalini mfundisi. Ukuthi sokufika abantu ababi ntombi bayithathe le mali bazenze imfuno zabo. Cha mfundisi angeke nje mfundisi khohlwa nje mfundisi ngeke nje. Wenza ngani ntombi? Ah cha lutho nje mfundisi. Hayi bo ngempela. Ngempela. Hayi ke ntombi ngoba usho njalo ntombi. Yebo. Akulungile ntombi. Ah mfundisi yekela nje kumina nje kwesonto nje mfundisi. Hayi ntombi ungimangazile ungehlule. Ah mfundisi amandla nje kaThixo. Ah Nkosi praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Yebo. Awu sengihambe ntombi. Ah, mfundisi, sizohamba. Hawu uNkulunkulu abe nawe. Awu, Uyisibusiso njalo Mamkhize. Amen. Ngabe yenza lento yokuthi Kanti nawe uyakwazi ukuthuka. Asidala izidala izinto ezidala manje. Asikisi. Hayi khululeka manje ntwana skipha sho ukuthi usakanje. Boza iphethele indaba. Izinto lezondaba lezo. Njengoba ngisuke endlini manje, kunomfundisi, uma noma ngubani noma ngubani utshela ukuthi unemali. Mali leyo iphezu kwesilimo. Thini manje ntwana mahlahle wena kahle ufuna ungibeka ba ngithatha ungibeke ungitshele yabo. Ngiyela-ke mina nawe. Ufuna uthole abantu abazothini abazongena lapho kwamamane bathathe le mali lena sidle imali. Kuningi sibro mntwana. Manje ntwana yami ufuna ungitshela ukuthi mina njengoba ungibona kanje ngene kini live ngene kini thatha imali. Thola abantu kantwana ubani? Thola abantu ke bangene lapho kwamamncane bathathe le mali. Thathe lokho. Yazi. Yeah, kusamele ngizomcabanga kungisishaya umcabango kwamanje. Ngiphelela mase ngiphansi ntwana. Sisho. Wenza into right. Sure, cala. Cala, phethe. Ngiyobeka indlebe lapho. Sure, khululeka. Angishaya kanjani la? Yo. Mntana ngifaka kwenye position. No. Uyishaya kanjani la le? Oh amen bakhumalo. Wawusaphila uthi bakhumalo. Umtshela ukuthi uNkosi uNkulunkulu sayinkosi. Afika kozweni lo. Hawu Nkosi Jesu, hey Nkosi yami. Hey, ngishinale bathe wena. Ziphi manje? Suqala nini ukuba mfundisi wena? Hawu. Nini uqala nini ukuba mfundisi? Sashumayela futhi amaBhayibhelini. Yini manje? Awudumi yini manje? Uyazi ngiyakholwa. Yazi ngiyakhuthana nje. Sukhohliwe. Sengiyakholwa mfethu. Yazi ngiyakhuthana. Yini igama? Lalela la. Phathela isipalo kumele usishaye wena. And manje kwangiflopisi. Hey, Dumi, wangiflopisi ngithi wangiflopisi lalela. Wangiflopisi. Siya ngithi wangiflopisi. Boom. Okay, uthini manje sho? Ngikaya indlela mina ngikaya ngishaya ngixoxe. Lalela. Ikanje le ndaba wena. Yamazi noma makuthiwa Mamkhize? Mamkhize. Ngazokwazi ukuthi Mamkhize akunamoya la uzwe kahle Mamkhize wani? Ngiyamazi Mamkhize. Yabona ungijabusela ngabantu manje. Yini yini yini? Awuziqoqe yini? Hayi mani, hayi mani, awuziphathe kahle yini manje? Ufuna ukubhekisa ngabantu. Khuluma Sure. uthini? Lalela. Mamkhize yamazi futhi. Mamkhize thu nenyuku. Usuyazela imali enye imali. Ngithe ngilalela, zathi ungiphendule. Uyasiya mndaba imali. Zathi ungibuze lo mbuzo, ngithe ngilalele wena, awukhulumi, khuluma mina. Okay. Sure. Mamkhize thu nenyuku. And wena ngifuna ungisipane usipanele mina, ngizoshaya le mishini. And uyiflopise le mishini. Uyangazi ngubani mina? Udumo. Ngubani? Udumo. Ngizokufutha. Ngiyakuzwa. Ngizokufutha sigora. Ukuthi impela. Lalela wena ngifuna uye lapha kaMamkhize. Ungene ngoba ngiyakubona vele. Kodwa sigora we baphele omama babantu. Amangakho. Futhi asiyeke leyo. Wena ngifuna ungene lapha kaMamkhize. Uze ngathi uzwe ngendaba zesonto. Yabo. Mshasha kuze akhiphe le ndaba yemali ukuthi imali iva azagaya imali. Ngoba makungenjalo sigora. Sigora uzoyisola ukuthi wazalelwana. Hlanganisa nabakini. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Sure. Okwami kumele ngifonele lesi ngisitshela ukuthi ngihlangane iplani vele. Eish. Emazet. Uva manje ndoda. Ndoda chayisa phela no eish seyihlangene la ilahe bungicele yona ukuthi ngikushayele yona. Chayisa no. Sure. Engathathi isikhathi. Nayi. Atuva ukuthi useduze le. Oh, ntwana yami ngathi khona la eduze around. Ngikrele. Phela ngitshela ukuthi ulapha endaweni ubhizi ukubona le ntshebe yakho manje. Umuntu wami ayiwethu. Ya, nawe le bhara yakho uhlezi ushaya ngathi awuyifuni lakini. Vele ngiyamthanda. Manje mina ngibeka vami. Hayi. Okay, asiyeke sihlahlele le. Ngitholile mfethu umuntu oshaya isipani lesibili. Bani vele leyo mpahla. Kama into nami ungafiki out le mangitshela ukuthi ubani umuntu lo. Shuthi umuntu engimaziyo mos leyo. Ya, umuntu omcavayo yabo, umuntu omcavayo. So ukuthi manje ish. Uyimpatha mara ulayithile yabo. Ungalayithile. Sure, uyambona lo muntu lo futhi ish. Oh nice vela le mpatha. Hey wena, chayisa la. Zip. Kona mfundisi mos lo. Wena wenze njani manje? Manje ini? Hayi man relax, amabona lo muntu ubona mina sikanye. Relax, awuye ukhipha inamba nami, uyokhipha inamba nami lo muntu. Manje kushubile lapho kubona. Yini esishubile? Subhayisa ufathuzile ke score, ufathuzile score. Lutho. Uthe usmart. Score awuringi. Wena uthula kancane mfethu aringe le ndaba lo. UMamkhize mfethu akasafuni manje. Into eyenzakalayo lapha ya. Ngempela ngiqinisile into eyenzakalayo khona umuntu osefika wafika wangikhuluma kabi. Ufuna kume wena, wena ufuna kume, yazi uyafathuza lapho, uyafika washaya itiye, uthi ushaya itiye. Khona umuntu ongikhulume kabi ngumamkhize. Awuringi, lalela. Uyabona lokhu uzenza umfundisi lokho okunesitshebe esithe lokho okuzacile uyakubona lokho. Ngeke sikwazi ukuluza le mali. Ubani lo? Lokho kuzacile ungaze uyitshela umuntu wangale. Oh, lo mfundisi lo baxotsha ubani umfundisi umzolozeli. Yena impela abantu amazi. Oh, wenzeni leyo mpatho Oh, leyo? lo sefika wayixova umamkhize hayi ngiyabona ukuthi uyabhala lapho khona into ayazi impela. Manje wena usuhlulele impatha wena, uqondisa ama-point, usuhlulele impatha wena. Hambi lapha. Awu, sefika wakhuluma yonke into lo muntu angimazi njalo. Yabona sengibhalisa intwana yami mazethi manje. Hey lo muntu usixovile. Eish la mpatha, la mpatha. Aningixovela yena. Amen batabanga. Yona mpatha. Zip. Yini ekufaka endaweni zabantu? Hayi indaba Yini ekufaka endaweni zabantu? Hayi mfethu. Uqhamukela endaweni zabantu. Hayi mfethu ungayenzi leyo nto mfethu. Angenzanga lutho mina. Awusangazi manje wena mfethu. Hayi uDumi ngiyakwazi. Manje yini into ekufaka endaweni zami manje? Wena usuhamba ungena endaweni zami, faka lakho Hayi endaweni zami. ayikho indaba engingene kuyona mina. Funa kukhumbuze. Funa kukhumbuze. Hayi ngeke mfethu. Phuma endaweni zabantu, yazi. Phuma endaweni zabantu. Awu Nkosi wena. Hawu baba. Awu amen mfundisi. Hallelujah. Awu yini kubekele mfundisi? Hayi lutho. Kwenzakala Hayi no. Ngiright. Manje pho uphuma nje ngaphandle kwenzakalani? Oh. Hayi so lutho. Bakushayile. Ngiright. Nawe phuma endabeni zabantu nawe. Khona nokwazi. Ngani? Jwa nginje nje yini wazi? Ngazi lutho. Yabo wena msoloseni. Ungalongo ungiphaphele yazi. Hayi phela. Hayi. Usaqhamuka nawe le. Hayi phela ungayenzi. Hey la. Thula. Uyabona into engizokwenza wena msoloseni? Ya. Uphuma, uphuma, uphoqoze, ufane ethinini. Kodwa sengakhetha inkosi mfana wami yazi. Into azokwenza kuyena, azokwenzani? Uzobizela abanganawe. Hayi mfethu ungayenzi. Ngimthathe. Hayi mfethu ayini. Phuma endaweni zabantu. Angenzanga. Phuma endaweni zabantu. Ya. Mamkhize. Mamkhize to ngcono bafuna ukubulala labantu kanjani? Kuba bafuna nginjani lana Mamkhize? Ngiyakubona ukuthi nje kodwa ulimalanga phela. Bafuna ungibulala. Kubuzi ngalothi angilimele. Ngakuthi nginjani la Mamkhize? Ngicela ungibukele lapha ngizobonani. Ngicela ungibukele lapha ngizobonani Mamkhize. Hawu, uthi ngibona zona nje mfana lapha. Ubonani? Cha mfana ngiyambona kusigora uyena loyana angithi. Angithi uyabona umfundisi wakho lapha nendodakazi yakho yinyoka. Besikuba lo sasa lokusuka uzanele. Hayi cha mfundisi, hayi mfundisi uqinisile ngempela mfundisi. Yini? Yabona ongixaka kakhulu mina ukuthi angazi ukuthi kuyo yonke into ngingenaphi mina. Kodwa phela mfundisi, umfundisi emhlangana nabo kanjani mfundisi? Ngatshela ukuthi lo akuyena umfundisi mbumbulu. Kodwa mina waya ngixabanise nalabo sikhotheni laba mbumbulu. Phela mfundisi, yazi abantu laba mfundisi angazi ukuthi yazi kuyenzakalani ngabo. Mhlawumbe mfundisi yazi bakuboshele nje imali yami nje mfundisi. Imali? Na mfundisi imali. Imali kanjani? Oh, imali kanjani? Mina ngingena phi ke emalini mina ke yakho ke mina? Cha phela mfundisi, kwathi phela uMkhize ngenkathi eshona phela mfundisi, wayesengishela phela imali. Imali eningi mfundisi engadojwa phansi mfundisi. Phela imali isebhenki, imali azikho la kuwena kini. Cha mfundisi, ngahluleka phela ukuyifaka ebhange mfundisi. Ngathi sengiyithatha mina ngihlalise endlini ke mfundisi. Manje usho ukuthi bahlangene bafuna lezi imali zakho? Ngiyacabanga phela mfundisi, ayikho enye phela engabahlanganisa. Oh phela bayayithatha ke le mali lena. Yabona mina angeke ngenze lutho mina ngimsakaba uDumo. Hayi kodwa ke phela mfundisi bangithathe nje imali yami ngiyeke nje ngashela nje ukukhize nje nomkhize la ngavuka nje emathuneni. Uzokwenza njani? Into ozoyithini ke le ngoba phela ayikho lento. Mina mina ngeke ngiphume la ngihambe vele straight ngoba manje bazongena le bazokuhlasela straight. Cha mfundisi, ubuza kahle ukuthi uzoyenze njani mfundisi. Mina mfundisi bengicabanga kodwa ngazi ukuthi uzofika kanjani kuwena. Ukuthi le mali le mfundisi ngiyithathe ngiyifake kuplastic omnyama. Uyangizwa mfundisi? Ngiyikhiphe nje lapha endlini uzanele ngayiboni ngiyibona. Bese mfundisi nginikeza wena-ke leyo mali leyo. Uyinike mina? Wena mfundisi. Ya. Ya lapho mfundisi. Bese-ke mfundisi kuzothi-ke mfundisi sewuzophuma-ke la uzophuma ngokuxosha uyezwa. Kodwa uma sengixoshile mfundisi so-exisa laphayana mfundisi. Oh, ngiyakuthola kodwa ngathi siya-exa. Yebo mfundisi. Uyangixosha. Yebo mfundisi. Hayi. Bese-ke usuyahamba ngokuphila-ke mfundisi. Ngaleyo ndlela izobe seyiphephile-ke imali yami. Angazi ubona kanjani. Oh, kanti nakanjani? Ahlale phezu kwakhe. Cha, hlale phezu kwakho-ke mfundisi. Iphi imali pho? Uze ngiyoyilanda mfundisi. Yabona-ke manje ngiyahlafuna impela, yabona kumele ngivele menginika le mali mamkhize, ngihamba nayo straight angiphinde ngibuye. Ngivele nje ngihambe nayo, kumele vele ngiphele nje endaweni straight. Yabona ngiyathuka. Kodwa nje kumele, ayibona manje. Kumele nje ngihambe ngobona ukuthi ngokwenze njani yabona nje manje. Awuthi ngithule futhi angaze aqhamuka ukuthi abambe umqondo wami ukuthi ngiphezulu kwani. Jesu. Oh. Hayi, Usubuyile? Iyona lena mfundisi. Iyona yonke le? Hayi mfundisi iyona. Mfundisi cela ungiphumele nje kwami. Ngiphumela nje kwami mfundisi. Siphume Hawu. Kanqoba njani lokho kumfundisi na? Yawo lesinayo. Funa la kamamkhize. Yini inkinga yakho? Ngakutshela hlukana nomamkhize wena. Sengaphenduka imigqomo kadoti ngenxa yakho. Sengiphathe odoti ngenxa yakho. Umamkhize unginika umgqomo kadoti. Anginandaba sana. Hamba naye ngokugcwele doti. Hamba man. Sala. Awuphinde ngibone. Bhuti ngifuna ulift nje. Uyaphi na? Ngiye Natal, ngiye Natal. Unayo imali? Hayi imali iningi imali, iningi imali awu. Iningi imali. Asahambe ke baba. Hayi kahle ngena ngale baba. Uza njani manje? Oh, so brother sengididekile. Hey, into engiyifunayo nje engiyicelayo bhuti ukuthi ungibeke nje eNatal nje kakhe KZN nje. Hawu ilokuzi igoli hayi. Ngiyabonga ilona. Unenhlanhla ke kufa ngoba ngiyakhona-ke KwaZulu Natal. Nezinkinga nje ngikhala ngemali. Imali nje Imali, imali iningi. Akhona imali. Khuleka ngemali, khuleka ngemali nje. Mengo ngithatha nje imali angisafuni ukuba khona nje. Hayi khona-ke imali anginankinga singahamba nje baba. Hawu ke. Hawu yinhle lona le moto. Eh. Njalo baba. Hawu siyakhona. Measure.